Hey yo, I go by the name of Mr. Dreamer Milas, but you go call me. Stuff is cute, stuff is cute. New beginnings, new things. As you can see beside me, I got a new guest, which he brings like a celebrity kind of energies sort of things. But before I go about introducing him, I'd like to ask a favor from you guys. Like and subscribe my channel, which is Smiles Pictures. At my playlist, you go about searching for Umjolo _ 411 corner. That's where you're gonna find most of my sit downs, chill outs kind of vibe. And then at the platform we're reporting live at currently, which is you're gonna find on Instagram at Umjolo _ 411. With that said, sir, welcome. Sicela introduce dume ngani nokuthi sikuthola kanjani if you got an Instagram account. Oh yeah, bafethu. So this is Slyzerkhondlo bafethu. Ngathola la Instagram, Facebook, intoni na ku TikTok ngikhona laphana. Slyzerkhondlo is only me. Sure. So I'm doing music, Afro pop music. So sicela ngothando bafethu ngisemjolweni ke sokhuluma ngomjolo. So I see who is best expert. Sidinga ama-expert la sizama ukuxazulula zomjolo, so we have to go deep in it. So yes, Slyzerkhondlo. Yeah. No underscore, no nothing. Slyzerkhondlo. You heard that? Slyzerkhondlo nje uthola mina. Alright, cool. Before sikhuluma zomjolo, we need to size kuwena ukuthi wena kwezomjolo ukhona noma awukho. Futhi asikhona phela futhi emjolweni. Nani yazi bafethu impilo le yabo. You heard it. Okusho ukuthi everything he says here and confirms into eyaziyo from first hand experience. So yes sir, sikhulume-ke boys. Let's first touch on live language yakho. What's your live language? Like mozongena emjolweni mfethu lezinto ongasho ukuthi bese ziyaku-interesta, yabo, oyifanda nje ukuthi zikunikeza leyo vavavoom. Ifethu ungena emjolweni mina fethu hayi. Noma phela ngasi into yami bafethu kodwa ke njengomjidi phela nami yabo ukuthi kumele fethu ukuthi ngibe nomuntu okwenzana naye, yabo. So nje ngingasho ukuthi angiwenzi mhlawumbe ngoba kuwukuthi but ngithanda ukuthi kube khona umuntu nami engizoxoxisana naye, ngizozwana naye, ozongikhuthaza uma ngizinto ethile, yabo, because nami ngicula ngothando. So kumele ngicule ngento engiyaziyo nami. Sure. So nami ngeke ngicule ngento ukuthi engayenzi. So yeah, dog. Yeah, just to backtrack now, we all have a first love. Lo muntu ofisa oqala namanje usamkhumbula ukuthi hey sengaqala laphana, yabo, sekhaya laphana yonke into iqala, first kiss, first everything, yabo leyo nto. Yeah. So adopting from your first time experience now, yini ongasho ukuthi usaqala ukujola, usayicinga namanje emjolweni ukuthi okay before ngijolo nomuntu fanele kebe no A, B and C sort of thing. Ukuthi mina futhi ukujola dog kongazi into yami ngoba ngikhulu. Yeah. Kodwa enamba khathi ngiqala ke mfethu. Awuqala lapho nangaka mhlawumbe. Qala nginangani. Mhlawumbe futhi ngase ngina 20 years mfethu. 20. 20. Yo. Asengiqedile kahle isikole mfethu ngiqala ukujola. So ngiqala ukushaya lezi shandisiye nami ngabona ukuthi okay leshandisiye imosha kanje, yabo. So futhi noma umuphi umuntu yabona futhi lo muntu oqala futhi othandana naye akapheli engqondweni uhleze khona. So nje mfethu ngaqala lapho ke nami ngangena emjolweni ke njengolova ke nathi yazi vele ukuthi sibamba la ibona ukuthi inesithi, yabo, yonke le nto leyo. So yeah, safuna ukwazi vele izinto ezicingayo futhi uthola ukuthi futhi mhlawumbe lo waqala naye futhi awushaya ukhisi futhi ngale ndlela noma mhlawumbe kwakuyindlela futhi ekhaga ngayo or futhi nje izinto nje futhi ezenza ukuthi oyi-understandayo futhi ukuthi isemjolweni-ke bese kunje.
engiyacabangisa. Okay, just to move on. Izinto you find that like attractive in a woman. Why sikhulume thanda body type. Thanda umuntu othanda ukukhuphala, ama-hips mhlawumbe. And I would say, Slender, tall. umuntu futhi oyi-body type like feels like for real nabanye anginankinga hayi nabo but mhlawumbe uma aba light skin ube yellow like ube slim noma ube in between yabo In between. ungabi isidudla futhi because mina ngisilenda manje sibutshizana so Hayi, same WhatsApp group. mase nje futhi mhlawumbe-ke sokungaba amakhubisinyana yabo leyo nto leyo so yeah Kodwa shuthi-ke skin tone Skin tone, ne-height are in between. Ayi. Kodwa mekhona leyo nto leyo bakhona nje leyo shandisi leyo nefethi first kakhulunywa-ke la. Asi, all, Yeah, all. okay, yeah, okay. Asikhulume ngama-apps onawo lapha efonini boys. Ama-apps. Ama-apps owasebenzisa kakhulu. Akhona ahlangana nomjolo phakathi apha. Yazi ukuthi ipatu. Yeah, futhi Ikhona ngangena lapha lezi efonini. shandisi angangena but now futhi angisenayo ngoba Wayekiswa. hayi ngayiyeka because Wayekiswa. no angiyekiswanga bethu like ngase ngibhoreka ngase ngibhora nje mfethu so nakhona futhi bakhona abantu Okay, sicela bachazele lapha emakhaya ukuthi yini epatu just in case ubuka umuntu engayazi lento ukuthi kenziwani epatu. hayi bantu mfethu la Wazi ipatu yena futhi ukuthi ziyakhipha manje bese utshela ngepatu. Owachazele mfethu. futhi la uthola khona futhi ngahlahle ngathi i-dating app futhi dating app mfethu la uthola khona nje futhi abantu thola abantu besifazane uma ungusifazane uthola wesilisa uma Yeah, kuya nge-interest yakho. yabo so nefethu la ngahlahle ngathi la ukujola le yana mfethu yawazi ukuthola umuntu laphana Sure. from there kuleya app then mhlawumbe to WhatsApp to meet up yabo Yabo leyo. so Yeah, nefethu upgrade. Kuya nge-connection ukuthi Yeah, futhi futhi khona leyo nto kanjani, leyo. yabo. Hayi Nokuthi ukuthi uhlala kuphi. Yeah. yabo so nefethu ngithola ukwazana lapha i-app yokujola Yeah. yabo Yeah. so nefethu hayi sibuya khona kodwa-ke ngihamba ngabona ukuthi hayi no Okay, sisakhona kule app now. Siyazi ukuthi sabantu sihlukile now. yeah Mina personally, I'm not judging now. Laphana kuleya app ufanele any dating app basically now iyakubuza ukuthi uwumuntu straight, uwumuntu othanda umjida, othanda abajida, intombazane othanda abajida, yabo nje leyo vibe leyo. Nabo futhi izinto ezibabusisayo futhi yabo. Angijaji yabo lo. Oh, sithathe-ke lapho na. Let's say, okay, wena mfethu ungayidescribe umuntu mfethu manje sihleli kanje thola ukuthi sisemnandini happens ukuthi khona umuntu othanda yabo uthanda abanye abafana uyakhululeka kuleyo vibe. hayi mfethu lapho futhi ayangikhululeki mina dog Khululeka. hayi futhi Noma ngakutshela ukuthi hey mfethu ya ngiyabathanda abafethu kodwa mfethu hayi ukuthi phela manje ke noma ngakutshela nani ukuthi hayi phela mfethu lento ehamba ngokuthi fanele une-type yakhe naye basically still ngeke ukhululeke. hayi na futhi ngeke ngikhululeke kahle lezi channel angilusani nazo hayi kodwa futhi nje ngeke ngikhululeke dog hayi Sakulisana. Akulisana uzwile mfethu. I didn't say. Yeah, no shilo mfethu. So yeah, what if sekenzeka usithole ekhaya ke umuntu akini uyiyona le shandisi. no mfethu hey mhlawumbe vele futhi singaphilisana futhi because umuntu osegcekeni yabo Manje kuyaphoqa. sekuyaphoqa-ke manje Hluke ngani nomuntu ongaphandle nolokhuni. ayi mfethu okay before I got that's you Into- being you though. like angazi khona kodwa umehluko kodwa mina angiwazi ukuthi
Yabona. ukuthi hayi this one is Lo blood. lo ngizom-understand lo sekugcekeni lawo. Lo ngaphandle ngim-understand because hey Noma ima willing ukuthi izoyichaza yena side lapho ukuthi kanjani. Umnikeze nalolo thuba. thina lapho usabona wakhe nefethu hayi showcase ngamasha. Asikhuluma kanje bese. So yeah. But it does happen. Yeah, It happens. I don't want to lie. But at the same time, I mean, I don't mind because being in the same space, no more to that's attracted to a same gender and all that. Pardon my vocabulary. But we're not being biased basically. So we're trying this. It's umjolo, but umjolo, but there's different kinds of umjolo. People, kakhulu first. Khona abantu abajolala ngaphandle. Umuntu akujola nomfana nentombazana uqala yithini. Kanti umuntu uhamba ne-vibe. Umchazile nje futhi umfana nentombazana kanendaba uzojola nawe yabo. So le umjolo Awuna mfethu nami nginendaba mfethu nawe akuxana inkinga nabo. Mangibabona nje mfethu abantu bethandana be-one hayi. Ana inkinga nabo. No. Kodwa hayi. As long as ungekendlalele kodwa. Basically. Mfethu ayengizime. So Right. wena ke mfethu sikhulumela wena. What do you bring into the table when you get involved nomuntu? Let's say, okay, what do you expect wena first when getting in a relationship? Intombazane, for example, no? Khona amantombazane mfethu ukuthi angazi manje ngizibeka ngizihlelisa sengidluleko edit, pardon me, na kodwa ngilindele mhlawumbe ngiphatha kanjani enzani. what do you expect nje intombazane mfethu? I mean, mfethu like ngithekeni mfethu okay mina mfethu uthanda mina but angilindele mfethu umuntu ozongithanda but angithande kakhulu yabo. Wangithandi kakhulu. Ngithanda nje first like ngokunormal yabo. Wangithandi kakhulu manje mhlawumbe shit every time wena now and then uyangichecka uyafona manje. Noma ngathiwa mina angijoli but ngisucabanga ukuthi mina ngiyajolela because nami ngisuke ngibhizi now you but yabo. Yeah, bethithole kwakho manje Yenza kwakho nawe yabo. Ungabi nawe ndeni uyangifonela mfethu hawu wenzani lapho unobani la yabonayo manje. So nje mfethu expectile mina futhi umuntu esifazane enginayo dog ngithi nje futhi afone like normally like afone but I now and then like 5 times a day or now and then I first ngeke kodwa nje futhi like abe normally sidingi ukhona WhatsApp ufuna ukuthi something WhatsApp text akwazi abangaphendulinda ngizophendula abangaphendula sengisabhizi yo masufona ke manje ngiphazamisa yabo. So nje first nje like funa nje first umuntu onormal mfethu ungangithandi kakhulu ungifake enhlizweni. Yeah, because nami ngokuzowazi lapho mase ngilimaza la usungifake enhlizweni. Yeah, basically awufuna umuntu othi ozokutshela ukuthi hey angikwazi ukuphina. Hayi wona awukwazi ukuphefumula ngaphambi kwami. Ngizibulala ngangikama. Uma ngempela mina sale ufeke. Yabo phile mina futhi. Khale lokho isikhashana bese ngiyakhoda ngawo. Qhubeke mina sajola. Futhi kwangithandi kakhulu mfethu. Ngithanda nje normal mfethu. Ngithanda normal. Ngithanda right. Awo. Bese ukuthi mfethu there's different sides. Angazi noma imina that experiences this. But there's different sides to intombazana. Uma sayifuna noma siqomile. Yeah. Uma sayifuna bese she give you that ukuthi yabo you can't have this yabo type of vibe. Hey qoma umuntu all of a sudden now I say sengnikeza lonke uthando ukuthi me adofuna me hey thatha-ke me yabo masekuthanda kakhulu yabona ke leyo nto siyaqhakeka kakhulu samfuna
Simtholile places-ke man. Sengathi wena sefuna wena usisenda kakhulu wena siza hayi awukahle Abo siyafuna-ke check unabani lapho. hleli bala Sena invite-iwe ekhaya. Bona umuntu egcekeni lapho bale. Sanje nje bese umuntu ngahlezi umfunda njalo nje besangazi. Mfethu, yabona. Manje mfethu. So yeah, in all in summary, summarize yonke into. Yeah, give, but not 100%. At least Yeah, it's like 75. No, Yeah, 75. 75. 60, 50. 50-60 yeah man ama 50-50. Phase, hey. Awumanje bese umuntu usumfaka enhlizweni first. Hayi. Uzobreaka kakhulu inhliziyo phezani. Athi kumele umthande nje bese unomali. Phase. 50 Human ngaphakathi, beings. 50 lo ngaphandle ukuthi Phase. ilindela Just noma in yini. case. Yeah. Anything could happen. So manje bazongithanda kakhulu we. So, inkinga bafethu. Badala. And what else? Yilokho kuphela nje. Bhala lapho. Mina futhi ngathi ngivala lapho mina futhi. Mawuthanda umuntu wakho futhi umthande ukuthi Eshuthi wamthola umuntu okuthanda kakhulu boy yo. umthande bethu. Ucala. But ungamthandi kakhulu umuntu bethu. Ungamfaka enhlizweni. Thanda 50-50 ngaphakathi 50 ngaphandle. Uzolimala. Uzolimala bethu. So hey. Yeah. So, yeah, as for me, ngicela uku-add-ke since engathi wena futhi zincane lezi zinto face yabo umuntu ozongenzela isikhathi please. I understand ukuthi mina ngisebenza ngabantu because I have this music thing happening. Crowd hayi nokuthi ngiyaphuza. Manje mase ngithola mina ngiphuza ungaphuzi manje sizongicabangela ukuthi mina yabo sizongicabangela ukuthi mina ukuphuza kwami mhlawumbe is being mase crowd in I'm irresponsible. Take me for me uthole kanje lokho nakho and move on Samba there. ngolayini ngithi ngificela ngena la yamanje. Especially mina mengakutshela ukuthi hey ngiya-understand lokho angikuthandi ngawo. Hey plus ngiyathanda ukukwazisa ukuthi yabo mangijola nawo ngikwazisa ukuthi APNC angikuthandi kodwa yabo la uright la. Bese ke Kodwa ukuthi sisoshintsha but lamazisa umuntu uthi angithandi yabo lo. Now uzosimawenza ngikhona qhubeke mengingekho. Simple. Kodwa wazi simanje mase ngisiba u2 ethi la uyenzi. Wenza mawunabanye ya kuhloniphana-ke lapho first wazi indawo yethu yazi indawo yami yayazi yakho simple aqhubeka umjolo hayi awukho umjolo omnandi njengalo kunye siyabambisana communicate yonke khona ozocela imali manje omunye hayi unalezi imali vela jesu hayi ezemali ayipheli ayinkinga wazi ukuthi yabo lo nemali mekunika imali nabanye abantu bayishesi special la chances are into eyenza kuwena uyayenza ngabani yabo mangafuna imali kuwena uspend imali kuwena ngabaningi nalabo abantu khona bayisebexaka kusekhiphe kakhulu ngala masicela le lapha ngijana nabo uyabona hayi ngaphela la asafika kube zawulindi nesimanje yabona kuphelile labo abacela imali kwamadoda shuthi nje ne-time schedule nina mfethu nendoda yangomhla ka-15 ohola ngomhla ka-15 nangophela inyanga mekuphela imali yalo uyakulo yangayi-7 eshayela ama-truck nani phakathi sebenza imali wena ibhizinisi wena la emjoleni sijwayela kabi vele ukuthi nje 3 lowo mpahla uyazi beqinqingenile so yeah we reach our time Umjolo The Dating mafethu ayipheli lento sazama ukuxazulula it's unqedable challenges maningi zothi ufacane nale uyazi ukuthi uzoyenzani ufika enye athi uthole right usivuma nawe ukuthi hey lento Umjolo ngiyipheza kohlele vele kukhata yabo lapho kwenza la nampo no so yeah in closing Umjolo The Dating Mr. Dreamer all the time so sicela ba refresh ukuthi utholakala kanjani negama lakho please ukuthi spela kanjani just in case Slyzer abantu they have no idea ukuthi Slyzer yeah for the Slyzer but it's SLYZERKHONG
NGLO, so Slyzerkhondlo, no space, Slyzerkhondlo. All So together. bafethu nje Instagram, Facebook, TikTok bafethu nizongithola ningilandela bafethu. So Awuya. dope session. And So- yeah, mhlaka 29 April uzobe nathi ubhuti. So uzobe place stage lapana around 4-5ish, right? Yeah. So please join us here, JJ's birthday celebration. But for now, until the next time, Away. much appreciated.